Bhuti yami, mina bengicela ukukhuluma nawe mani. Yazi bengayazi ukuthi lo muntu ushadile. Angitshelanga mani. Ayisicela ukuba umthwalelo mani, please please. Kodwa umuhle yena yazi. Bite, give a slice, stop a bite, dive, and I kill it time. Have you seen my wife? Hush karamime, hush karamime. Kare kill it. Mfethu, ngizothatha lakho onalo njengoba kade ngitshela. Hawu, usuwaya khona-ke esitolo. Noma Oh, mfethu into engikhohlwayo. Uyamazi umjita lo? Lo mjita ngathi ngiyamazi. Hawu, ujwayelene naye lo mjita. Mfethu uhlala ngaphi mfethu? Uzowehle, wehle, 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 wehle. Yabo, yabo lento, yabo lento le. Yeah. Le emhlophe, eyelo. Yabo lo muzi olapha uzongena khona. Okay, mfethu. Sure. Mfethu, nakho ngikhohlwa mfethu. Yabo lo mjita okhulumisayo, ulo washawa. Asimbone. Khona sazodila naye mfethu. It's a diesel exclusive. Yeah, well, Cash money come, huh? Yeah, well, yeah, well. So mfethu ngizwa ngathi kuwena pha asimbonge. Ona yaphendula. Wenzeni umshana wami uzomshaya? Lapha uthini? Eh? Uthini? Eh? Uthini? Wena kan? Wena kan? Wena kan? Wena kan? La bana mesu. Mesu. Aphendula umshana la mesu. Kahle. Run. Mhm. Kaze ngangenzani? Ngase ngisola ukuthi ngamshayelani lo mfana. Isihlahla zalapha. Ha, yamshaya. Ha, ha, ha.